Welcome to Shembe Spiritual Lenses channel. Please don't forget to subscribe, like, comment, share for more engaging videos. Umuntu wayiNazaretha ungamthathi kalula. Natshelwa kabi futhi ngoShembe kwathiwa umuntu owafa futhi lento yakwaShembe iyifa. Nanso ke into yafika nishefa ngembazo kakhulu. Nanika upoison, lo poison manje nodlisa ingane zenu. Okuyinto ke manje esiyinkinga ke manje ngoba lento le ayilimazi manje ilokhuzana, esalimazi nina kuphela, silimaza nezingane zenu. Yekani manje obhuti yabona bhuti ukhathiti. Ziyakeni ingane zenu ziyoba amaNazaretha. Ngoba nina kwafanele liba amaNazaretha na kwenzeka iphutha ukuthi nizibize ngamaKristu. Ngoba ethi Inkosi uJesu uma ningithanda gcinani imiyalo yami. Mina ngigcina isabatha. Anenzi lutho, anamhlangano oyingcwele, umkhosi oyingcwele, analutho, niphuzela iwayini, idlela utshwala, abakoti beni bangena emasontweni namabhlukwe, anisho lutho, abakoti beni bangena esontweni behuqa amehlo, anikhulumi lutho. AmaKristu nje amaningi ombombayi, mase sikhuluma nje iqiniso.